unguThixo, nguwena onguThixo, uNkulunkulu phezulu kwabanye uNkulunkulu, noma zikhona izinto ezibizwa ngoNkulunkulu, kodwa uyise, indodana nomoya ingcwele, uye uNkulunkulu weqiniso lowo. Yena odala amazulu, yena odale umhlaba nakho konke okuwo, nalokho okunye okukhonzwayo kwabunjwa nguye. Fanelwe udumo, fanelwe uthando lwabantu, fanelwe inhlonipho, fanelwe ukulalelwa, fanelwe ukukhonzwa. Sikubingelele mlaleli weVuma FM, usuku Sound Doctrine Hub, uphakamani wakakhoza ohlezi esigqikini sikamfundisi uNkosi njengoba uzwa. Mfundisi usathe shelele akonakele lutho, ubuye athathwe nje uhambo lemisele nale, kodwa yonke into ihamba kahle. Sesimkhonzela kakhulu mfundisi. Sikubingeleke, sibonga ukuthi uhleli nathi mangingedwa studio khona umfundisi uMhlongo esinaye namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usenzele isikhathi sokuthi sibe khona sibe nawe. Sibingelele mfundisi, sawubona. Ngiyabingelela mfundisi, ngibingelela kakhulu abalaleli beSound Doctrine Hub kuVuma FM. Kuyintokozo njalo mfowethu ukuba kulolu hlelo sizwe ukufundisa kaNkulunkulu ngezwi lakhe, sixhumane nje nanabazalwane bonke kanye nabalaleli bonke. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Mfundisi, Sound Doctrine Fellowship Hammersdale, uNkulunkulu nani konke kuhamba kahle konje, nihlangana nini? Awusikhumbuza izikhathi umlalelo ofisa ukwazi ukuthi umfundisi uMhlongo utholakala kuphi? Mfundisi sihlangana njalo ngesonto kusukela ngo9 ekseni. Sihlanganela lapha esikoleni esibizwa ngesibuko sezwe sise3 eHammersdale. Umuntu ke mhlambe osuke efuna ukuhamba ngemepha angabhala nje athi 13 Khwela Road eHammersdale, izobe simsondeza khona. Ohamba ngetekisi, amatekisi maningi ke kuleya ndawo mfundisi, uyafika ehlike nje stopini ekuthiwa sesontweni. Siyakhonza njalo kusukela ngo9 bese kuthi ngo11 sisuke sesiphuma, inkosi isisibusisile. Amen. Namhlanje mfundisi siphethe itopic very practical, ibandla likaNkulunkulu elidingayo ulitatisha kanjani iBhayibheli lakho. Umqingo omkhulu wencwadi, uma ulivula nje umuntu ongalijwayele uqalaphi. Besixoxa ke before uhlelo uthi kukhona abavele umuntu acimeze ayibambe incwadi athi pheqa la evuleka khona bese ethi la uNkulunkulu afuna afunde khona, uyofunda lapho ke for lelo langa. Inhle leyo nto injani? Ikhona indlela ezingcono mawufunda ke uconfirma kanjani ukuthi lento oyifundayo uyiunderstanda correctly na, noma kukhona la odideka khona? Miziphi insiza ezingasilekelela ekutheni sikwazi ukuliqonda kangcono izwi likaNkulunkulu? Ileyo nto sifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Sifuna nje ukunikeza ama tips a very practical ukuthi ungaliqala ngapi, uliqhamukele kanjani iBhayibheli. Uma umuntu uhleze ethi umfundisi uNkosi funda ukuyifundela iBhayibheli lakho, ukuthi ungabe student msandoda thizeni noma nkosikazi thizeni. Sifuna ukukhuluma about some practical things ukuthi leyo nto singayenza kanjani njengabazalwane. Kodwa ke asiqale ngokuya enkosini, siyibonge, sicela ukuthi ibe nathi ukuze uhlelo lube usizo futhi lilethe udumo kuyona. Baba uMhlongo, sicela usinxusele enkosini. Ngicela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uyabongeka ntambama. Kumnandi Baba ukuhlala sazi ukuthi sisebukhoneni bakho. Kuyathokozisa Nkosi ukuhlala sazi ukuthi umzuzu nomzuzu wena nathi. Baba ntambama, sikunika udumo ngalolu thando olungaka. Usilanda ebini bethu bezono sifile, sasingenalo ngempela ithemba, kepha usuku nosuku liyakhula ithemba elitshaleke kithi ngomoya ongcwele, esikhumbuza ukuthi sesingabomndeni wasezulwini futhi singamalungu omndeni. Baba wethu, egameni elihle lenkosi yethu Jesu eyahlenga yakhokha izono zethu ukuze thina sibe nobudlelwane nawe, siyakubonga, siyakudumisa. Baba, ngalesi sikhathi sizohlala phambi kwakho, silalele wena usifundisa ngezwi lakho. Sikhulekela ukuthi abalaleli emakhaya, thina uqobo lwethu ngalokho sifundisa kona namhlanje sikhule, siphume kule ndawo singasafani ngalokho sifundisa kona,
ikakhulukazi ngama struggles okufunda izwi lakho ukuthi noma siyalifunda sigcine silivulile sibanjwe ubuthongo. uNkulunkulu wethu ongcwele, okunye kwako kudalwa ikholo kongazi ukuthi kumele silifunde kanjani ukuze siliqonde. Namhlanje nankosi ukhethe isihloko sokuthi ukhetha ukusicebisa wena ukuthi sifunde kanjani ukuze sihlale siqwashile, sibhekile ngesikhathi usifundisa, singaqwashile ngamehlo kuphela kepha nangengqondo nangomoya. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu ukuthi sisahlolisisa umbhalo, wena ohambele phambili ngomoya ongcwele ukhanyise konke ukuze kusizakale umuntu wangaphakathi kube ukukhula enkosini. NgoKristu Jesu inkosi yethu sikhulekile. Amen. Amen. Siyabonga mfundisi. Asiqale nje kutheni why senza ideal enkulu kangaka ngendaba yokufunda iBhayibheli. Makwanele nithi umuntu ahamba inkonzo mhlamba athandaza every now and then. What's the big deal ngokuthi kufanele abantu abakholwayo bonke nje abantu bafunda izwi likaNkulunkulu? Ikuphi indaba enkulu kangaka? Mfundisi, umbuzo angicabanga ukuthi khona umbuzo omuhle kakhulu ebesingaqala ngawo namhlanje inkosi siphe wona. Okokuqala asisho ukuthi umuntu umefuna ukwazana noNkulunkulu umthole ezwini lakhe. Awukwazi ukumthola nanoma yipi indawo, uzomthola ezwini lakhe. Uma ufuna ukwazi ngoKristu asifundisa kona enguNkulunkulu uzokuthola ezwini. Uma ngabe ulifunda ke izwi likaNkulunkulu, iyona ikhona lapho uthola khona ukukhula. Uma ulifunda kumele ukuba ulifunda ngenhloso hayi yokulazi mfundisi nje cha, kepha ulifunde ngenhloso yokuthi uyiphile lento oyifundayo ezwini. Ensindisweni ke mfundisi nokukhula kwakamoya kutholakala ngokuthi sifunde izwi likaNkulunkulu, silifunde ngokuliqonda. Uma ukuthi sizolifunda ngokuliqonda izwi mfundisi kuchaza lokho, kusho ukuthi uzothi noma uyalifunda ebese ubona izinto uNkulunkulu azithembisayo kulona, uzwe lona izwi lifakazelana. Iyaphela mfundisi lento ejwayelekile yokuthi angisalifundi izwi likaNkulunkulu, angisalifundi iBhayibheli ngoba ngike ngizwe liphikisana. Iyaphela lento yokuthi liyaphikisana izwi likaNkulunkulu, uzwa uNkulunkulu ekhuluma ngezwi linye kusukela ekuqaleni kuze kuyophela. Kepha ke lento mfundisi uyenza ngoba uNkulunkulu yasiyala kakhulu ezwini lakhe ukuthi asingakuyeki ukwenza lokho. Kungenjalo sizoba ukudla kwabakhohlisi. Uma ungalifundi izwi uzithola ukudla kwabakhohlisi, bahambe nawe bayophoseka nawe kwalasha ngoba ulalela bona, akukho kwaziyo ngezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu mekhuluma ngalento ke sibona kalula mfundisi ukhoza lapha encwadini kaTimotheo wesibili. Uma ufunda nje uchapter 3 mfundisi, amavesi ambalwa acacisa lento yokuthi lifunde izwi, ngoba uma ungalifundi uzodlala ugalakajana. Balindile vele bafuna bangalifundi babatshele lokho okungesiliqiniso abakhohlisa ngakho. Awubuka uverse 13 uthi ke kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kudlebeleka ebini badukise njengokuba badukisiwe. Lento mfundisi iyacacisa ukuthi ogalakajana laba bayadukisa babakhohlisi futhi, kodwa abagcini nje ngokuthi babakhohlisi, bayakhula ekukhohliseni. Ngesikhathi bekhula ekukhohliseni bayakhula, kuyakhula ukudonsa kwabo, bekudonsela kwalasha bekise kudukeni. Abakwenzi nje ngoba abanye babo ngoba nakho bathanda ukwenza nje, bakhohlisiwe vele nabo. Uverse 14 uthi kodwa wena bambelela kulokho okufundile nowakukholwa, wazi ukuthi ukufunde kobani. Umpostoli Paul ukhuluma noTimothy la ethi qonda lento yokuthi kukhona lokho osukufundile, bambelela. Ayikho indlela yokubambelela mfundisi edlwa lokuthi uhlale nezwi likaNkulunkulu libe amanzi akho, ibreakfast yakho, ilunch yakho, isapha yakho, ngokudlinza ngalo uma kade ulifundile. Lifunde kanjalo. Abesethi meqhubeka kuverse 15 athi nokuthi kwasemntwaneni wayazi imbhalo. Lento ithi uma ufunda izwi
engathi uNkulunkulu usuke ekuthandile mawufunde uqala usemncane, ikakhulukazi uma abasondelene nawe, abazali bakho ikakhulu noma izihlobo zakho zikuvezile ekufundweni kwemibhalo. Uthi ke kumpostoli Paul, wena ke azi nokuthi kwasemntwana wakho wayazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Yebona ithi uma uyifundile imibhalo umfundisi, noma ngabe umuntu ubengakholwa, noma ngabe umuntu ubengasindisiwe, kodwa iyamlungisa, imlungiselela ukuthi uNkulunkulu uma isembiza ngoba umuntu obiza uNkulunkulu, embizele insindisweni, afika umuntu wangaphakathi elungisisiwe ukulamukela leli qiniso levangeli lensindiso ngoKristu. Umuntu ongalitholanga yebo uyasindiswa mfundisi, uzosindiswa, kodwa uma uqale lelizwe walifundiswa usemncane, ungakayazi nokuthi ithini lento engiyifundiswayo, kuthi ngamhla inkosi kubiza bese kwenza isense lokho wawukuzwa ukufundiswa ngezwi noma wawukufunda wena ngezwi ungakuqondi ngaloso sikhathi. Ebesithi ngasekugcineni uverse 16 umfundisi esimfundayo uthi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungela ukufundisa, ukusola, ukuqondisa nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, ahlonyiselwe yonke imisebenzi emihle. Uma kungukuthi uyafisa ukwazi ngentando kaNkulunkulu, ufunda izwi, ngoba izwi ilona uNkulunkulu akhulume ngalo. Usebenzisa abapostoli, wasebenzisa abaprofeti, wasebenzisa ababhali, ebasebenzisa ukuthi babhala abakubhalayo ngeminyaka eminingi eyahlukene. Kodwa uthe uma ekubhala lokhu umfundisi wakubhalela ukuthi wonke umuntu ozofunda izwi kusukela kuGenesis kuze kuyofika kwisambulo, athi uma elifunda izwi likaNkulunkulu kungabi khona into azoshoda kuyona. Uma efuna ukukhula, efuna ukufunda, nofuna ukufundisa, uzokuthola izwini likaNkulunkulu. Uma kunesimo esifuna ukulungiswa, lapho kube nesigwegwe khona, kufanele ukuthi nomuntu aqondiswe, ayalwe kahle, angene kahle endleleni okukusola, konke kuyatholakala ezwini. Uma kungukuthi kunomuntu ofuna ukukhuliswa ekwazaneni noNkulunkulu ngeqiniso, uzokuthola ezwini mfundisi. Lento ithi izwi likaNkulunkulu sifanele ukulambela ngoba liyikho konke esikudingayo ukukhula enkosini. Ukuze ungabe ukudla kwabakhohlisi, kuzokusiza ukuthi ulazi izwi likaNkulunkulu. Insindiso iza ngalo, ngoba ukuze umuntu asindiswe kufanele akholwe uJesu. Ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Kufanele ulazi understand ukuze ukwazi ukusindiswa nokukhula enkosini, ukudlondlobala, muwazi amaqiniso, ungadukiseki kalula, ulwe nesono sakho, ukhule ebungcweleni, konke kuza ngezwi likaNkulunkulu. Ngakho kubaleka ukuthi ulazi ulifunde izwi likaNkulunkulu. Na mfundisi, for umuntu ongalijwayele, kuyamangaza ukuthi bakhona nabantu abakade babakhona enkonzweni kade babazana, kodwa akakaze aqala ukuyifundela izwi likaNkulunkulu. Omunye nje usanda kufika ngempela enkosini. Umuntu ongalijwayele ukulifunda iBhayibheli angaliqhamukela kanjani? Aqale kuphi? Mhlambe ngaphambi kokuthi mfundisi ngingene la kutheni angaliqhamukela ngakuthi, yabona lento yokulambela izwi likaNkulunkulu, ngiyakukhulekela mlaleli ekhaya, engathi kungaba isona sifo naso sokulambela izwi likaNkulunkulu. Kuzona zonke izinto ongasube nazo, ube nalesifo nje sokuthi nje ngifuna ukwazi intando kaNkulunkulu ngezwi lakhe. Izwi uma ngabe sifunda incwadi kaFirst Peter mfundisi ithi ngendlela ababelambele ngayo ngisho nababhali nabaprofeti ngesikhathi seTestament elidala. Uma ufunda uFirst Peter chapter 1 ikakhulukazi uverse 12 uthi babeyiphenyisisa imibhalo ukuthi isiphi isikhathi futhi sinjani leso sikhathi esakhonjwa ngumoya kaKristu wayekubo. Efakaza ngaphambilini ngezinhlupheko zikaKristu nangenkazimulo eyakuzalandela kamuva. Ilesi sikhathi thina esikusona. Ngakho uma kungukuthi mawuthi unalesi sifo sokulambela izwi likaNkulunkulu, ungena kulento abaprofeti nababhali bangalesa sikhathi ababethi kodwa engabe iyini lento, bengazi ukuthi iyoba njani, beyilangazelela mfundisi. So uma kungukuthi unaso lesi sifo, uma uzofunda iBhayibheli, uma indlela ongalifunda ngayo mfundisi ile yokuthi
uma uqoke incwadi ozoqala ukuyifunda engathi ungazinika isikhathi uyifunde yonke like uzinika isikhathi umfundisi sokuyifunda ngesikhathi uyifunda okokuqala inayo lento yokungayenzi sense ngabe ufunda ama letters njengoba sisho ama letters kaMpostoli Paul ama letters oJohn ifunde yonke lo ikhethile uzinike isikhathi sokuyifunda uyifunde uyiphinde kuze kube khonyana le ndawo engathi ngiyabona khona ukukhanya kancane kade kufirifiri kodwa manje sekuya ngokuye ngathi kuyakhanya kancane lokho kuyakusiza ukuthi kukhulise uthando lokulifunda izwi linje izwi umfundisi ngesikhathi ulifunda kuba nento evelayo ufisa ukuliphinda ukuze nale ndawo engayizwanga ngasiqaleni nayo uyizwe kanconywana kuyakusiza ke lokho umfundisi ukuthi kukhule loluthando lokufunda izwi likaNkuluNkulu kepha nayo into engifisa umlaleli ngoba sike sasho umfundisi nasemkhulekweni ungiyazi umlaleli ekhaya uyayazi lento ukuthi ufunda iBhayibheli uvela uzithole sewulele phezukwalo noma lona mawukuthi ubekadulele wena uphaphame sewulisusa esifubeni sakho engathi mawuzofunda izwi kaNkuluNkulu iba serious iba iyendaweni la uhlala khona noma ufunda izincwadi zakho zasesikoleni ube serious ekutheni ngiyafunda manje ngisebukhoneni bukaNkuluNkulu ebese thuma ulifunda ukuze ungakhathali engathi ungazimixa izincwadi ufunde iTestament elidala ufunde iTestament elisha ikakhulukazi lezi zincwadi ezinikezelanayo ziyanikezelana mfundisi izincwadi zeTestament elidala neTestament elisha ufunde le Testament elidala ebese uyofunda iTestament elisha kuzoveza lento ukuthi ngiyayibona lento eyayibikezelwa eTestamentini elidala ngiyibona seyipheleliswa manje kwiTestament elisha uma wenza kanjalo mfundisi kuyakulekelela kakhulu lokho indlela ukukulekelela ngayo mfundisi kukulekelela ngalokho ukuthi uthola ithuba lokufunda incwadi ngokuhlukana kwazo abacwaningi beBhayibheli mfundisi bathi uma ufunda iBhayibheli sengathi ungangagxili kwigenre eyodwa uma kade ufunda ngabaprofeti akufunde ngabaprofeti ungazufike la amehlo nengqondo nomoya kungathi sekuyakhathala khona mhlambe ake uhambe uyofunda ngale ezageni uyofunda umshumayeli izincwadi ezothi ingqondo besiqala ukukhathala zithi ukuyinyakazisa noma usanda ukukhathaza zithi ukunyakazisa kuthi kusenjalo mhlambe uyofunda izincwadi ngalezo First John o Second John Third John kanjalo lokho kuyakusiza ukuthi uhlale uphapheme mawufunda izwi ngabi khona lento yokukhathala ukuthi kade ngiyilandela le ndaba sengize ngicina ngiliza iinterest mhlambe ke mfundisi esingayisondeza kakhulu kumzalwane uzothi ngiyanizwa bobaba ngiyayizwa lento yokuthi nithi angizixube incwadi uma ngifunda masithi ixube sihlobo sami sisho ukuthi makade ukhethe ukufunda asilinganise kade ukhethe ukufunda uNehemia ukhethe ukufunda uNehemia wamfunda waze wafika ekugcineni uzothi masusuka lapho uthi ke oNehemia sengifundile kunomlando kuneprofesi abese ngihambe ke manje ebese ngiyofunda incwadi yamaHebheru ngibona ukuthi ithini ngokupheleliswa kwalezi izinto uma ufunda kanjalo lungekho uhlelo olulandelayo uyuthande ukuthi endleleni ube nako ukudideka sengathi ke ungaba nayo into eyiplan oyisebenzisayo kusukela waqala ukufunda uthi ngizinikela ekufundeni iBhayibheli manje iplan ke mfundisi ivela uyithola endaweni eziningi abazalwane abaphatha amaBhayibheli amaningi mfundisi kakhulukazi ama study bibles athi ngasekugcineni abesebe nayo study ilokhuzana study plan sonyaka amanye akho lama study plans awugcini nje ulithola kulona ihard copy yeBhayibheli yona uqobo uyithole ngasekugcineni akhona nama apps enza lo msebenzi angizuncome yodwa mfundisi kodwa ngiyibona ingisebenzela le plan lebizwa ngokuthi iNavigator's Bible Reading Plan mfundisi ngithi yona ngiyithanda ngalokho ukuthi uyiqala noma engasikhathi sini sonyaka
ikunikeza uday 1 yakho ungaba ngoJune, uday 1 wakho ungaba ngoDecember. Ebese ikunikeza wonke, and iyona ke ama plans iwona azokunikeza ipassage ozoyifunda iTestament elidala, akunikeze isifundo iTestament elisha, angimixele nalama generals ebekade sikhuluma ngayo. Kuyakusiza kakhulu ke lokho mfundisi. Njengoba sisho ukuthi maningi kukhona amanye akunikeza ukuthi angenzi kanjalo. Yabona lento ukuthi makade ngifunda iBhayibheli ngilifunde lingididise mfundisi bese ngathi liyaphikisana. Kunamabhayibheli ahlelwe ngalendlela ukuthi ahlela izehlo zeBhayibheli ngokulandelana kwazo. Uthola ukuthi mawuthi uyalifunda mhlambe likususa ufunde uJoshua ikujumpise ikise kuma Chronicles, ingoba mhlambe ikunikeza ichronology ukulandelana kwezehlo. Uma ngabe ulifunda iBhayibheli ngalondlela, akhona ama apps anjalo azokufundisa lokho. Ayalekelela ke lokho mfundisi ngoba ayayisusa lento yokudideka. Awaqedi nje into yokudideka kuphela, enza uyiqonde nanokuthi uma ufunda izwi likaNkuluNkulu nangendlela ababhali abalibhale ngayo uNkulunkulu ebasebenzisa, omunye bemgxilisa ekutheni ngifisa niqonde ukuthi uJesu inkosi, omunye athi ngifisa niqonde, omunye bebhala ngenhloso yokuthi ngifisa niqonde ukuthi uJesu wezela ukuzosindisa bonke abantu. Ukugxila kwabo ugcina sewuyiqonda lento ngoba kwambuleka ngesikhathi ufunda izwi likaNkuluNkulu, bese kuya nokuthi lokho okufundile leli iBhayibheli olisebenzisayo ufuna ukulandelanisa izehlo noma ufuna ukulifunda nje unyaka wonke usebenzise lama plans. Ziningi ke mfundisi bese ngazibala zibe ziningi izinhlelo ongazisebenzisa ukufunda izwi likaNkuluNkulu. Sibonge mfundisi uMhlongo wayindlala yacaca wayinabisa impela. Umfundisi ojwayele ukuyifunda uyiqede into ungadomula ivesi bese uyodomula elinye ugcina ungatholanga nokuthi umbhalo waleyo ncwadi oyifundayo bethini. Quba thatha kwelidala uthathe kwelisha, ungafunda uLeviticus ufunde ngeingubo zabapriesti nemithetho nama genealogy ugcine usulibeke phansi usulele kanti ubungadomola ngapha nangapha. Mixa nama genres shaya history, poetry, prophecy, incwadi amahubo konke uhlanganisa ukuze uNkulunkulu usidekele idili. Idla inyama, udla amaveji, udle okusasweet, udle nalokhiyana ukuze kube mnandi futhi kudleke. Uncoma ama reading plans umfundisi azokuguide. Ungazakhela neyakho uyikhethela ukuthi angizoqala ngoJohn bese mhlambe ngiya kuGenesis bese mangisuka Genesis ngiye kwizenzo, ungayihlela kodwa khona futhi nahleliwe le ayisho nje umfundisi nami ngiyikhonzile kakhulu iyangisiza. Mawuyilandela kahle ulifunda uliqede iBhayibheli ngonyaka wodwa lonke. Kodwa hayi ukuthi uliqala ekuqaleni kuGenesis uze ngoExodus uze ngoLeviticus noNumeri, cha. Izothi Genesis ithi Matthew ithi Psalm 1 ihubo lokuqala itomule nalapha mhlambe encwadini yezenzo bese mawuqeda lezi ingene kwezinye into ezincane njalo ngosuku ithi hlephula lapha unyaka uphela ngempela uqedile. Uthi sebenzisa nokusama apps, sinama phone sonke akhona ama Bible apps okwazi ukufunda iBhayibheli kuyona. Futhi lama plans amanye ukwazi ukuyifaka ngqo kule app ikukhumbuze ifoni ithi hayibo fanele ngabe ufunda kuphi namhlanje, fanele ngabe ufunda kuphi. Ikugqugquzela lonto ifoni yakho kungabi nje isource of temptation kuphela kodwa futhi ibe isource of inspiration for into ekaNkuluNkulu. La amanye lama app khona nje ngiyikhonzile nokuthiwa iBible app eyenziwe Life Church. Inama translation ahlukahlukene, uzosithola isingisi, uzosithola isiZulu, uzothola ama translation ahlukahlukene, isiZulu sika 1959 nalesiZulu sika 2020 sisebenzisa manje inika ama reminder. Or sometimes umu driver nje uvela uyiciphaze ikufundele yona iBhayibheli ulilalele emotweni. Ziningi indlela, ziningi insiza. Mhlambe nawe uzobuya usitshele later ukuthi wena usizwa yini sokunikeza ithuba in a short while. Kodwa umfundisi before siqale ngokudedela abalaleli, kubaleka kangakanani ukuthi ma ulifunda ususinikile uhlelo siyalisebenzisa siyafunda ke incwadi esiyifundayo, kubaleka kangakanani ukuthi ngiunderstand correctly? Is it really a big deal? Abanye balali babuye basizwe la senza a big deal ngokuthi i wrong le interpretation i right le
yini kangaka akwanele ukuthi ngilifundile then kukumina ukuthi kimina lisho ukuthini what is it saying to me kubale kangakanani ukunderstand correctly umfundisi angazi ukuthi singayigcizelela kangakanani le ngoba leli verse esiqale ngayo ngasekuqaleni elishoyo ukuthi baphumile bayadukisa nabo bedukisiwe iqala khona la ekutheni ufundile akangali interpreter kahle akangalizwa kahle kubalekile lokhu ngoba ngisho nozo obefika ethuza ukudukisa akulula ukuthi akudukise ngoba uliqonda kahle izwi likaNkuluNkulu kepha nayi into uma izwi likaNkuluNkulu uzoliphambanisa uliphambanise ngenhloso uyazibulala uyambulala umuntu wangaphakathi okufanele akhule uyafa emoyeni awukhuli ngoba awusawuzwa umyalezo wezwi likaNkuluNkulu njengalokho kade ukhiphile okokuqala lokho umfundisi ithi lento nesiphetho sakho sokugcina sizoba sibi ngoba awuzange uqonde umyalezo kaNkuluNkulu mhlambe ke sizowabona umfundisi amavesi asifundisa ngale yonto into kufanele sikhumbule ukuthi ukuze izwi likaNkuluNkulu sithi masilifunda singalifundi ngokuthwisa sifanele ukuhlala sikukhumbula ukuthi izwi uNkuluNkulu usifundisele lona liphuma izwi lomlomo wakhe usebenzisa abantu oPeter oJohn oPaul ngokuhlukana kwabo usebenzise bona ukuthi babhale ngezandla zabo bakhuluma abanye babhalele kodwa bekhuluma izwi likaNkuluNkulu ngakho uma ngabe ukuthi ulifunde walibamba ngeqiniso kuyakhulisa ekuhlakanipheni uqonda intando kaNkuluNkulu izwi umfundisi omunye uzothi ngiyalifunda kodwa hey libukhuni kuyiqiniso ukuthi kukhona okubukhuni kodwa akukho impossible ukuthi understand uma umoya ongcwele ekulekelela uyakukhanyisa konke lokho sikubona phi lokho sikubona kule ncwadi ka 2 Peter mfundisi ngizoqala khona uchapter 3 mawufunda uverse no 16 uyagcizelela ukuthi kuyenzeka kube bukhuni kodwa ke ubukhuni bakakusho ukuthi ngoba lingeke lize understandeke liya understandeka futhi liyakwakha uma sewulibambile asiyifunde mfundisi u2 Peter uchapter 3 verse 15 no 16 uthi kanjalo futhi nasezincwadini zakhe umpostoli Paul khula ngompostoli Paul la uPeter ubhala lencwadi umpostoli Paul akasekho usazibhala izincwadi usesenkosini uyathi masekhuluma ke thi kanjalo nompostoli Paul nasezincwadini zakhe azibhalayo zonke uyakhuluma ngalezi izinto akhuluma ngazo ilezi lokuthi kukhona abaliphambanisayo izwi kukhona nabaliphikisayo kanti abathi understandeki lezi zinto azibhalayo ngenkathi ezayo izinto engathi izinto ezingekho ngathi zizinganekwane ngoba noma uthi uyayifunda iunderstandeki uthi okukhona nakuzo okunzima ukuba kuqondakale uthi kunzima ukuthi kuqondakale okuthe abangenalwazi nabantekenteke bakuhlanezela njengalokhu benze kanjalo nangezinye izincwadi bezidonsela ukubhujiswa ethi lento lifunde izwi likaNkuluNkulu ufuna ukukhulekela ukuthi ulizwe linjengoba kunjalo ngoba uma liphanjanisiwe likulethela ukubhujiswa likulethela kanjani ukubhujiswa mfundisi naku ukubhujiswa esikujwayele namhlanje bathi thina sinengcebo yonke sibizelwe ukuceba mabefundisa izwi namhlanje kepha izwi likaNkuluNkulu likusho kahle ukuthi thina sonke uma sifuna ukwazana noNkuluNkulu masifune umbuso wakhe kuqala yena ngokubona kwakhe ukuthi sidingani uthi konke lokho okunye yena uzokwanezela nakho akubalile ezwini lakhe ukuthi kukuphi lokho azokwenezela ngakho uma ngizohamba nalesi sifundiso esidukisayo ukuthi uma sengisindisiwe sengizoba nomuzo omuhle nemoto enhle ngizoba nomshado noma kade ngingenawo isifundiso esidukisayo leso ngoba ngizoze ngihambe zingenzekanga lezi izinto ebese ngiyamthuka lo nkulunkulu ukuthi uthembisa izinto
ezingekho kanti ukuhumushwa kwezwi akuhumushekanga kahle kuthatheke sengathi kuthiwa sinengcebo esiyibekelwe kanti ingcebo esiyibekelwe yiyo le yensindiso ukuthi sizoba sebukhoneni bukaNkulunkulu noma sifa enyameni siyophila emoyeni. Esibili mfundisi engithandayo kakhulu ukuthi umlaleli ayibheke kakhulu siyithola yona ku 2 Timothy mawubheka chapter 2 verse 15 no 16 mfundisi uthi thina esilifundayo akube nalento nentshisakalo ngaphakathi akube nokuvutha okukhona la ngaphakathi kokuthi asifisi ukuphambanisa izwi likaNkulunkulu asifisi ukuziqhatha naye sithi uthe engashongo kanjalo ikakhulukazi thina esifundisayo asivele simrepresenta ngeqiniso lokhu esikushoyo kuba ngempela uma sikusho uNkulunkulu uthi amen ngisho kanjalo singathi siyafundisa kanti sesiyamisrepresenta uthi uma kunjalo lokhu yakubhujiswa nathi siziholela kukho ikakhulukazi thina esifundisayo u2 Timothy chapter 2 verse 15 no 16 uthi umpostoli Paul mekhuluma noTimothy emluleka ngakho khona lokho uthi Timothy khuthalela ukubuziveze wethembekile kuNkulunkulu na into yokuqala ungathembeki kumuntu thembeka kuNkulunkulu noma izwi lizokala lihlaba ngokwabantu lisho linjengoba linjalo okokuqala okwesibili siveze uthembekile ukuthi lokho okushoyo ikhona uNkulunkulu akushoyo awusho okufiswa nguwe uhlanezela izwi likaNkulunkulu ibisebenze singena amahloni esifundisa siliqonde izwi leqiniso ziveze unjalo ukusho ukuthi lifunde wenizwi lifunde litadishe ngenhloso yokuthi ngifuna ukuthi noma ngilifundise izwi ngilifundise njenganalokho inkosi isho ngizame ukuthi njengokujula kwayo inkosi ngijule kanjalo nami uma ngabe ngilifundisa lento izokwenza ukuthi uma ufundisa uma ngabe ulifunda nawe uzolifunda ngaleyo nhloso ukuthi noma usulidlulisele kwabanye udlulisele yona lento uNkulunkulu abekadesho buku verse 16 uthi kepha kugweme ukukhuluma kwezwe okuyize ngokuba kubhebhezela ungamesaba uNkulunkulu kunjalo ke mfundisi zonke izifundiso ezinje kuyaphikiswana mfundisi kuyaphikiswana ngezwi likaNkulunkulu kugcine sekuqaguliswana kusengathi into isekutheni ubani olazi kangcono akukhona lokho kopho kubalekile ukuthi siyakuqonda yena uNkulunkulu akushoyo hayi ukuthi siqagulisane ukuthi siqonde inkosi ekushoyo bese sidlulisela okuyikona kona esidlulisela kwabanye. Hey ngiyakuzwa mfundisi siyasinda le umfundisi akusinto yokudlala ukuliphendukezela izwi likaNkulunkulu ngase kuholele kubhujisweni ngempela ekutheni uliphendukezele baliphendukezela abantu bathi uJesu uyingelosi hayi uJesu naye wadalwa akasiyo uNkulunkulu kanti sekuyisihogo sona leso usuvala umnyango wensindiso ngokwenza njalo bese thina ke esilifundisayo asiqikelele ukuthi siliphathe njengezikhali zamantungu kangcono kunazo ayikuneze ithuba lokuthi uPaul ubuze noma kusakhona umfundisi engisafuna akuthinte ngisafuna nje athinta ukuthi konje ke yini engasilekelela ukwazi ukuunderstand izwi likaNkulunkulu singathini siyabadinga nabantu abazosifundisa siyabadinga nama commentary iziphi izinto esingayithinta ezilekelayo kodwa ke ake ushele nawe sesuthini ungasithumela ivoice note ku WhatsApp 073 709 1991 WhatsApp lo ungashare studio bukhoma 086 1010 300 ake sibathathe bakhona asebeshayela sikwamukelo semoyeni sawubona baba umfundisi uKhoza ubaba umfundisi uMhlongo nalonke ithimba le Sound Doctrine Hub asingene sibingelele kuyintambama kuyisonto baba myeni sikubingelele amen baba amen no baba ngiphuthuma nje odabeni ngicabanga ukuthi into engasiza kumzalwane osindisiwe nokholwayo mhlawumbe ke nakubantu abangakamamukeli uJesu Kristu njengenkosi nomndisi iBhayibheli ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezingenza ukuthi kube lula uunderstand nanokuthi ulufunde okokuqala kumele ulazi iBhayibheli ukuthi likhuluma namagroup amathathu abantu uzozibuza komunye ukuthi kusho ukuthini baba umndeni methi iBhayibheli likhuluma namagroups amathathu abantu iBhayibheli okokuqala ukuze uunderstand likhuluma nabaJuda
likhulume nabezizwe ama-Gentiles abangakasindiswa bese likhuluma-ke nebandla likaNkulunkulu. Ngicabanga lezo zinto zontathu zingakwenza ukuthi uma usulufunda u-understand ukuthi la kwakubhalelwa abaJuda la sekukhulunywa nabezizwe abangakazali nenkosi uJesu akusamele bamukele umusa kaKristu Jesu bese kuba yithina-ke sesisindisiwe-ke ibandla-ke manje likaNkulunkulu. Mina okungisiza kakhulu ukuze ngiliqonde iBhayibheli, yabo nje baba, njengoba kumhla ka-22 February 2026, njengoba kumhla ka-22 ngayifundisa lento since 2021 until today. Uyabona nje ngomhla ka-1 ngifunda uchapter 1 kwincwadi yeZaga, wonke uchapter 1 ngimfunda ngomhla ka-1 makuqala inyanga. Njengoba kumhla ka-22 namhlanje kade ngifunda iZaga chapter 22. Ngomhla ka-31 ngoba-ke ku-February ligcina ngomhla ka-28, kodwa ngizama ukuveza ukuthi inyanga njengoba ijwayele ukuphela ngomhla ka-31, mina makumhla ka-1 ngifunda uchapter 1 weZaga kuze kuya kumhla ka-31 kanjalo. Angilenzi iphutha ngencwadi yeZaga, lokho kwangilekelela kakhulu empilweni. Kodwa-ke nje angiyivale ngevesi baba ngoba incathi izokhanya kahle ngevesi. Uthi 2 Timothy chapter 1 verse 11, engamiselwa lona ukuba ngibe ngumemezeli nompostoli nomfundisi. Ngaleso sizathu ngiyahlupheka nangalokho, kepha nginamahloni ngokuba ngiyamazi engikholwa nguye. Ngiyethemba ukuthi unamandla okulonda, ngicela ukudabela lento mzalwane, okulonda lokho engikubekile kuye kuze kube yilolo suku. Izwi likaKristu alihlala baba seKolose chapter 3 verse 16, izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu, livame lithi baba livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya, nimhubele uNkulunkulu ehlizweni zenu ngokubonga. Amen. Sibonge lapha kubaba Umyeni, amagalelo akho mahle kakhulu. Siyanibona mabale lapha kuma voice notes, siyambona sisiphel sisithemba idimba siza khona sebathi khona izinto abasithumela zona. Ake sithathe nangu umduduzi lo simuze ukuthi yena uthini. Ngibingelele bafundisi studio umduduzi kunene kwaSandi. I-topic ebaluleke kakhulu lenifundayo bazalwane enifundisa ngayo namhlanje. Ngike ngaba omunye wabantu ababa nenhlanhla ukufunda iBhayibheli iminyaka ewu2. Impilo yami ngayo yashintsha kakhulu namhlanje. Ngiyambonga umzalwane uMvelase ongasekho emhlabeni owangisiza ngakwazi ukuthi ngithole leli thuba lokufunda iBhayibheli. Libalekile iBhayibheli bazalwane, noma umzalwane engasekho-ke emhlabeni, kepha-ke ngazo zokukhulu kakhulu. Iyona ncwadi engiyithanda kunazo zonke iy'ncwadi ey'khona ezabhalwa emhlabeni. Ngiyabonga. Sibonge nathi mfethu ukushare lobo bufakazi. Kuyasiza uma unalo ithuba uyofunda nje khona ezikoleni ngempela, so ithinte nawe ukuthi mhlawumbe iziphi izikole kodwa nokuyifundela nje wena noma kuthiwa alikho lelo thuba. Ake sithathe nangomunye. Sikwamukele moyeni, sawubona. Yebo bafundisi bami, njani? Sikhona mfowethu, sikhuluma nobani kuphi? Sikhuluma noMzobe eMkhomasi. Baba Mzobe, lithini igala? Ngithi ake ngibonge ukuba nisiqwashise ngalo izwi kaNkulunkulu, ukuthi abantu kufanele bazi into izwi kaNkulunkulu ukuthi njengoba iBhayibheli leza nje emhlabeni iyibhodi lokuba umphefumulo wami unganhlanhlathi, kodwa ufinyelele ngqo ezulwini njenga manje Old Testament, ukuze kube khona iNew Testament, ukuze iNew Testament ingenxa ukuba babe inhlanhlatho bengafikile ezulwini. Yilapho uNkulunkulu wathumeza indodana yakhe ukuba abantu bangabhubhi banganhlanhlathi. Nangu Nicodemus esefakazisa ethi ngeke wakhuluma lezi indaba ungaqhamukanga ezulwini. Ngenza kanjani uzombona umusa ezulu? Kahle kahle iBhayibheli iyibhodi lokuthi umphefumulo wami unganhlanhlathi kepha uqonde ngqo ezulwini. Dade ngiyabonga. Sibonge baba Mzobe. Siyanibona nalapha ku Facebook, siyambona nangu Metsi Mngoma, yabingelela uZanele Mbulaze, siyanibona nje Christopher Mdletshe,
bayasho ukuthi balalele. NanguNhlanhla Master Mthembu, ngicela nichaze ukuthi iBhayibheli alikho yini coded njengoba kukhona okunye okungawenzi umqondo, kodwa futhi kuthiwa kunganezelwa okunganezelwa lutho futhi kungasuswa lutho. Uzosiza umfundisi uMhlonga leyo, alikho ni coded iBhayibheli uthi khona izinto eyingizwakala ezithize, kodwa mhlawumbe ake sithathe nayi nje le voice note siza ukuthi uthini le mfishanyana ngaphambi kokuthi umfundisi uMhlonga simnikeze ithuba. Sanibonani studio, ngicela ningiphe amavesi lawade niwakhotha nje eqaleni, nifunda wonke nje amavesi niwakhothile namhlanje, ngicela ningiphe wona ngibonke. Sibonge, singakwenza lokho mhlambe uproducer wethu la ngakwezemithi anela ngasisiza ukuthi sifaka kanjani lamavesi abe available laphana kwi page lethu le Facebook iSound Doctrine Hub, ukwazi ukuyibonela lokho kade sikufunda. Mfundisi uMhlonga ake sithinte le alikho encoded, uke wayibalula indaba ukuthi liya understandeka izwi likaNkuluNkulu, uthi khona izinto ezingaqondakali kodwa futhi kuthiwa kunganezelelwa, ungathini mhlambe lapha? Mfundisi, inkosi ithi iBhayibheli liphelele, futhi ke njengoba izwi likaNkuluNkulu liphelele kungagcwaliswa lutho kulo. Okungukuthi mfundisi, lokhu esikufuna lapho esilifunda izwi likaNkuluNkulu, bathi umzalwana akafunde wonke ama-genres. Kukhona azothi mayifunda ikakhulukazi incwadi zika Solomon, uzozizwa sengathi izincwadi ezipoetic. Nawe ufuna uyifunde kanjalo, lapho uzohlangabezana nezingathekiso, uzofuna nezenza ukuthi uma ufunda incwadi yomshumayeli uzoyizwi njalo. Alikho coded, lifuna lama genres eswaziyo manje, nawe ulifunde kanjalo, ungayifundi njengendaba. Ngenza isibonelo, uma ufunda incwadi yomshumayeli ithi thokozela ubusha bakho, umshumayeli 12 futhi thokozela ubusha bakho, kungaze kushaya isikhathi la uzothi mawulunguza khona emawindini ubone lififi. Uma isho kanjalo uthi thokozela ubusha bakho ngoba siyeza isikhathi la kuzonqundeka khona amehlo, lokubuka emawindini angathi amawindi aselififi angcolile, amehlo asuke engasaboni kahle. Ukuba poetic kombhali lokho akubona ukuba coded lokho, ukuthi nathi asil understand kanjalo. Ebese siyaqonda ke nakho ukuthi izwi likaNkuluNkulu liphelele. Liphelele makuthiwa alingagcwaliselwa lutho, kusuke kusho kona lokuthi uNkulunkulu uyasho ezwini lakhe. Masifunda incwadi kaFirst Peter chapter 1 mhlambe uqala pha ku verse 19, uthi asiqonde lento ukuthi sinezwi eliphelele eliqinisekisiwe, isiprofeti esiphelele esiqinisekisiwe, siyokwenza kahle ukuthi sikhanye njengelambu likhanya ebumnyameni ezinhlizweni zethu libika ukusa. Ngakho ke uma silifunda siliqonde kanjalo, senze siyiqonde nento yokuthi verse 20 siqonde nento yokuthi akho isiprofeti eseza ngokwaso, kodwa uNkulunkulu esebenzisa abantu wayenza wazibhalela yena izwi lakhe. Ngiyaparaphrase la mfundisi. Ngakho izwi linjengoba linjalo liphelelisiwe. Amen. Uthi untom futhi chiliza enanda. Amen. Bafundisi bami, siyabonga ukusikhuthaza ngokufunda nokuqonda iBhayibheli nendlela yokulifunda izwi likaNkulunkulu. Uzwelibanzi Sibiya laphana ku Facebook ucaphuna uActs 8 verse 28 kuya 36, uthi kuyenzeka kwesinye isikhathi ungaliqondi, kodwa kuhle ukuthi uthole abafundisa iSound Doctrine. Ngicatha kagaguli-ke igama lohlelo lwethu, uthi nje thola umuntu ofundisa isifundisi esiphilile oliqondayo izwi,
ongazama ukuhlenekezeka ngenhloso yokukhuthuza imali noma yokuthi akwenza umlandeli wakho ozomnikeza idumela. Kodwa umuntu ofundisa nje into ephilile. Mhlambe kodwa ungasibala-ke nathi ingakho sizama ukuyibiza kanjalo lapho. Ufana Mazibuko, amen bafundisi, incwadi engcwele inzima kakhulu, but if you give yourself time ukhuleke uzokwambulelwa uliqonde ngoba kuningi okuronge sikwenzayo mayelana nokwazi iBhayibheli. Siyabonga bafundisi. Fana Mazibuko eNewcastle. Ukhethiwe Mzimela uthi sidinga ukusizwa umoya ongcwele ukufunda nokuqonda imbhalo yeBhayibheli. Bakhona abanye abalaleli basithumela voice note la, ake sicaphune amanye awo sizwe nje ukuthi abalaleli bethu bathini. Sawubona Vuma, ngibingelele umntwana kaNkulunkulu okhulumayo eshow eSunnydale uZwenene. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu mina bacotshwa ngoba konke kwambula uNkulunkulu ngomoya ongcwele. Engakunxusa nje ukuthi inkosi yami mhlambe nanombani azazi ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu uJesu Kristu wamfela. Nobe engakayinikele kuJesu ukufunda kwakhe izwi, umoya ongcwele uyomambulela alibone iqiniso ngokuba akekho sahlulelo njengamanje ngokwezwi. Sibonga kakhulu ngoba sikhona nje siyalishumayela ivangeli laNkulunkulu, siyaliphila. Uma ungalazi izwi, ziningi izindlela okushunyelwa ngazo manje uJesu Kristu. uJesu uyedwa kodwa uhlukaniswa ka1000 and 1000 manje. So uma ungalazi izwi ungadideka ngempela. So nje siyabonga kakhulu, sibambane ngezwi kanjena nje bafundisi bami, siyabonga kakhulu. Nalowo bekade mhlambe elekhe kulifundeni izwi uNkulunkulu ngoba senisinika nje indlela zokulifunda. Siyabonga nje kakhulu. Nathi yebo sineminyaka sikhona kuJesu Kristu, kodwa kukhona sizophinde siqhubeke ngakho okusha, sisizakale kakhulu ezweni ukulazi kangcono. Siyabonga bafundisi bami. Sibonge laphana kumfowethu, siyabonga kakhulu ngalawo mazwi ayasiza. Ngiyabona nabanye ingcingo ziyaphayiza, uphinde uzame mhlawumbe uzogcina ulitholela ithuba. Uthi ukhetho kaSwayimane, ngiyabengela bafundisi bami, nginilalele, siyabonga ukusikhuthaza ngokufunda iBhayibheli from ukhetho Mbele lapha kaSwayimane. Nangomunye umlalela ke simthathe simuze ukuthi yena uthini. Manje wathumela ama voice notes niwagcine, ngizama ukuwagcina emafishane ukuze sikwazi ukwadlala swalalela. Sanibonani, nikhuluma noMama Sandile Ngcobo. Nami ngithi ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngisanda kusindiswa ngendlela enganginothando ngayo lokufunda izwi. Yabo le ndlela enichaza ngayo, wangifike ngivule, mina ngangivula unkatho. Ngivula unkatho ngifunde, mhlambe ngivule ngifike ku chapter 5, mhlambe ngivele ngiyithele chapter 5. Mangifunda chapter 5 iwaleyo ncwadi, ngithotha khona lento ekufanele ngizwe, ngihlehle mase ngiqedile ngibuyele ku chapter 4, ngize ngofika ku chapter 1 ngithi ngisafuna uqala phansi ku chapter 1 ngihambe nayo ngize ngiyiqede. Mhlawumbe uthothi ke enye izothi mayisiphakathi ngizothi ngiyakhathala vele bese ngiyasho mhlawumbe ngithi bengifunda uJeremiya ngafika ku 33 ngezothi sengikhathe uJeremiya, ngivele ngivule enye incwadi mhlawumbe iNew Testament ngifunde kanjalo, ngelinye ilanga ngibuyele ngiyoqala ku 34 uJeremiya kanjalo ngize ngiqede. Lokho kwangisiza ngoba nje wonke engathini ama-test engihlangabezana nawo uthola ukuthi nje ngivele kuvuke izwi nje ngoba manje ngayinika uNkulunkulu wangisiza nje. Ngayinika futhi mina into engangilifundela yona, ngangilifundela ethi lishintshe impilo yami, ngangafundela ethi ngilazi nokuthi ngami ngoshumayela, ngangifundela ethi nje ngicela ukuthi nje lishintshe impilo yami. Yabonga. Amen. Sikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Ayibonge Nkosi. Amen. Mani njani? Ave ngajabula bafundisi bami. Le ndaba enikhuluma ngayo iyangijabulisa kakhulu, iyangithokozisa. Ukuthi uma unesifo sokufunda iBhayibheli, nami bengilifunda kodwa nginenkinga yokuthi ngingaqondi okunye ngibuze, okunye ngibuye ngingakuzwa. Kodwa hayi ngagcina nami sengikwazi ukuthi ngifunde ngale ndlela ukuthi ngilokhu ngixuba, ngithole enye indaba isipheleliswa, sengifunda kwenye indawo.
lokho kwangisiza kakhulu ukuthi iBhayibheli ngikwazi ukuthi ngiliqonde khona masicathula nje hayi sizoliqonda singadlala abantu ngoba abantu badlalile kakhulu ngathi yabo ngikisa lenale kodwa manje mawusukwazi ukuthi uyifundele iBhayibheli nani ke futhi niyasilekelela kakhulu njengoba ningena nje lana nifunde ngoba okunye sesikuthole la kunina ukuthi kanti laphana mina bengicabanga kanjena kanti kuthiwa yabo kuyahambeka siyabonga ngempela ngiyabonga kakhulu mina lapha emsakazweni ukuthi nichithale nje niqhubeke nokufundisa abaningi abantu abasizakalayo siyasizakala. Amen siyabonga kakhulu lawo mazwi asiqhuquzelayo kuma bayaphawula abalayela mfundisi uFavored Mendi uthi amen bafundisi mina I read but ngiyakhohlwa same time into engiyifundile I need help uveza ubuso bukhala inyembezi ngempela busengeze ezimthiyo I need help memory yami ngathi ayisebenzi usho kanjalo uFavored Mendi I wonder kodwa ukuthi mhlawumbe uFavored Mendi uyakhohlwa makukhona umuntu amboleka imali ukuthi ubemboleka emalini isikweleti sakhe angabe sasifuna ngiyayicabangela nje mina ngisho ukuthini uGuyvezi intatheli eqavile yangapha eThekwini okuhle news babuvezi uthi ngiyanibekela befundisi nakubalaleli kunombuzo othi yini eyenza kube sengathi ngumpostoli uPaule ongungqoshishilizi eTestamenteni Elisha okwenza ukuthi kuhlale kucashunwa yena esikhathini esiningi uzosiphendula umfundisi umhlongo lapho ngathini kumendi nememory nangu baveze ethi yini ngathi kunongqoshishilizi nje la umpostoli uPaul uthi uKate Lungi amen bafundisi bami nginani nangu umethi uthi uvumelana noDweba uDweba betheni ke nje okay ubabvezi uyabuza nasho ukuthi babone ngathi uPaul unakho kuba unqoshishilizi mhlambe uma umfundisi umhlongo esalungisela usiphendula lowo ake sithathe nansi enye voice notes ukuthi usilindile yena uthini. Hello Abkhozana wabundlovu kuyasiza kona ukuyifundela because thina nje sikhule sazi uNkulunkulu usizo isizayo kanti asazi ulontuzana ayikho naleyo nto eBhayibhelini kodwa uNkulunkulu usizo isizayo ayikho nhlobo eBhayibhelini but isakhulu umuntu ayifundelayo iBhayibheli awuthola nokuthi ayibo alikho nje nevesi enjalo impela emgodla ukuthi uthole ukuthi uNkulunkulu yena utheni njengoba emaphethelweni uzonika umfundisi umhlongo ngiyafuna nokumemezela ukuthi lapha ePinetown eKhanyeni kune class elizoqala abantu bekhuluma ngendaba yokufunda formally le systematic theology sihlaziya lona nje izwi likaNkulunkulu ngokweyigaba konje iBhayibheli lithi uNkulunkulu ubani konje lithi uJesu ubani konje lithi uMoya oNgcwele ubani yini ibandla yini lento ukuthi ukubuya kukaJesu nezinto eziphathelene nazo igaba ngegaba systematic theology izoqala nje basiya ku first March kuba ama Sundays ntambama 1:30 kuya 3:30 wonke umuntu wamkelekile lapha enumber 6 Harvey Road eKhanyeni ePinetown wasinta kule number mojwayele ukuzizwa la officer ukuba nathi akho registration akho imali ekhokhwayo bakhona into encane zokubamba umoya abantu besafunda mntemodi inhlosiyo le ukuthi ake sil understand nje uthole nethuba lokubuza umbuzo wakho ma umuntu onjalo ofisayo ulontoza usithinte noma uzivakashela lapha eKhanyeni mfundisi yini engathi uPaul ungqoshishilizi eTestamenteni Elisha in short nje umpostoli Paul uzobuyeka kanjalo ngoba isikhathi sebandla uNkulunkulu uthathe umsebenzi wokuzambula wawunikeza abezizwe esuka kuIsrael obekade ngawenzi kahle umsebenzi ngakho ke uthe inkosi uJesu mayimkhetha umpostoli Paul yasithi kuye hamba ke umpostoli Paul hamba Paul ngokuba wena uyisitsha sami esikhethwe sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe
emakhosini nakubantu bakwaIsrael. Umningi kakhulu kuthina sikubona lapha kuZenzo 9 mawufunda uverse 13 uverse 15 ngiyaxolisa. Uma uphunda uverse 15 usho lokho. Ngakho ke sizombona enjalo kakhulu ngesikhathi sebandla ikakhulu kuthina bezizwe inkosi imkhethele kona lokho ukuthi alethi ivangeli kuthina. Amen. Sibonge mfundisi siyasiphelela isikhathi kodwa ke sobuya ngesonto elizayo uNkulunkulu evuma sokhuluma ngalawo mathuluzi ukuthi lidadishwa kanje yini engakusiza nokuthi ke uinterpreta kanjani uma usuke evesini ufike emqondweni iBhayibheli eliza nawo. Sibonge kakhulu ukuthi ube nathi siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asilekelele ngesikhathi sakho sithemba ukuthi nawe usizakele asibone nawe ngesonto elizayo.